Wanyukela entabeni uThandiswa kanye nomama bomthandazo uThandiswa. Ye mafika entabeni uThandiswa wabamangaza ngoba ngisho labo mama bomthandazo abathandaza beze bekhuluma izilimi uThandiswa wabathambisa. Kulabo mama bonke ababethandaza ayekho noyedwa washo amen ngoba bonke base bejule ngomthandazo kaThandiswa. UThandiswa thandaza zayishaya isifuba athi mina Nkosi ungishiye kanjani? Ngenkathi ontanga ubathathu baphumuze kulo mzimba balomhlaba mina Nkosi ungishiye kanjani? Namhlanje Nkosi angizile ukuzokhulekela labantu abaseyibhedlela ngihlale ngibakhulekela ukuthi bephile. Cha, namhlanje angizile ukuzokhulekela ukubuyisela isikhathi emuva, ngisahleli nomndeni wami kumnandi lokho engihlale ngikukhulekela. Cha, namhlanje Nkosi ngizokhulekela usuku lokufa wenyama yami ukuthi malifike ngoba sengiyigogogo nje ngiyaphila kodwa umphefumulo wami wona kudala wangihlamuka. Bathuka omama bomthandazo bakhuza ibhadi bathi hayi bothandiswa wathandaza buhlungu kanjena uthandazela ukuthi usuku lakho lokufa lifike, uzoyithini ingane yakho isencane kanjena? Besho usibani wathi uthandiswa yebo usibani ngiyamthanda yebo mama, kodwa usibani ungesinye sezizathu esenza ngifise ngathi umphefumulo wami ungahlukana nenyama ngoba usibani uyisikhumbuzo sokuthi kunendoda eyaziphoqelela kimi ngivula imilenze ngenkani yakangizwela ngisho sengikhala ngimncane ngisengimithe yena usibani. Mina bomama akekho noyedwa bengizomkhayela ngisamithi uma ngithandiswa, akekho noyedwa bengizohamba naye ngisamithi siya eklinikhi, akekho noyedwa bengizomxoxela ukukhahlela kangane esiswini, akekho noyedwa bengizomfonela ngimtshele ngiyoteta aze azongibheka aphethe iy'mpahla neblanket, akekho noyedwa. Yeyi thandaza thandiswa baqobe iy'nyembezi omama bomthandazo wathi omunye lo mntana ohlukumezekile mnyekeleni athandaze. Uthandiswa uyathandaza athi uthandiswa Nkosi sengikhuleka nokuthi mhla kubizwa banenhliziyo ezinhle kuthiwa bazothatha imiklomelo yabo yokulunga lelami igama zelingasali ngoba Nkosi baningi abantu engibenzela iqiniso kodwa namhlanje bona bangizonda kakhulu. Isitha sami esikhulu kwaba kuba nenhliziyo ethambile neshashayo ukuxola ngoba abantu bengangenza kabi namhlanje kusasa sengibaxolele, abanye ngibaxolela ngisho bengaxolisanga ngoba Nkosi angi-understand ukuthi abantu bakho bazondana kanjani, abantu bedlule ey'ntweni ey'nzima kanjela ngaphandle. One thing we can do is to show each other love and be kind to each other. Kodwa-ke sengimane ngiyathandaza nje inhliziyo zalaba ziyabanda bakuthanda masufile, ngalokho ngiyaphinda ngizokhulekela umzuzu wami wokufa ukuthi mawufike mhlampe nami bawungithanda masengifile. Washo wagobisa ikhanda uThandiswa ucwayiza kabili kathathu bakhala omama bomthandazo entabeni bahayiza ngomgqibelo uThandiswa samngcwaba. Igama lami kuyapha the poet.